Usikufu magulufu mabhamuzo ushisa nkawuza juzo makhahlela bharibu bukubuku uyaliphezulu ncu buka thambolinyo maphahla ngesithupha sihlakanipha isithipha lezi esithatha isidumbu sakho mase zisiphakela izinja zimisa usikizi zonke iy'gebengu emgedeni ngomjiji ukhokhovula umagulufu umavula valadlela stradini kwi-president abanye bathi uMandela umarufat umotherfuck ekase ugoqe ngokuhleka umajayiva hleka lesi. Abancane sebagqoke iy'catsheni la. Yes, Malakos. Ubaba usishaya ulayini ngalithi. Uba wena vele. Uba wena. Awuphethe ugatsheni lo phethe awusangiboni. Eh, ugatsheni my foot wena, shayisa la isitratshi. Shayisa la isitratshi. Awu Malacosta mfethu. Shi. Sawutshela uSteve ngale nto le phela isiqo sakhe lesi. Lalela, ngikutshela into engiyaziyo. Mina lo guy mfethu ngeke ngibone right, uyakwazi ukubhalansisa iy'nto zakhe. Kodwa mina ngiyakuphikisa, ngiyaphikisa. Ngibele njani usuku lakho? Usuku olungasekho, rakarakulula. Ngabe lo-right. Ngazi khona phela khona kade ngicabanga. Ucabanga njani? Ngicabanga ukuthi okay. Hayi phela. Uyazi ukuthi ngiyabhanda mina. Ubhanda ndlela. Hawu, indoda ayibuza lo mbuzo. But Cha, akusikho lokho. You're not just think about my teachings for once. You do that for me, please. Ya, okay, ngizokwenza lokho but kodwa ngicela ungiphe isikhathi nami so sithi ukuyishisa sami soshaya umoya. Kodwa hayi ukuthi John. Akhuleke. Sengingajwayele. Cabanga isithunzi sami. Siphi sona isithunzi sakho? Uyangazi njani? Manje sekuphawula ukuthi ufuna i-boyfriend yami nje umakhakhuletha Okay, ngithwale. manje mina ngithini ngoba ayikho enye indlela engayenza. Okay, ufuna gcine ngize ngitshotshe amafoni? Why manje amafoni? Ngoba phela manje ngiphandela wena nje mama. Tshontsha phone. Ayikho enye indlela mama, Ngicela uzame, ngiyacela. ongenani ngicela uzame ukulungisa-ke indlela Ngiyacela, zakho, hhayi ukuthi ngiyacela. utshontshe. Okay, ngizozama mama kodwa ngicela Uzozama sihambe ndlelani? siye. Ngizobona, sisazokhuluma ngithi. Uma ungeke uzishiye amafoni. Angazi, ngizobona, ngisazocabangisisa kahle uma ngifika ekhaya. Angithandi ngicabanga mntwana. Ngiyacela. Ngiyacela. Angithandi baba, angithandi. Hawu. Ngiyekile musuthanda abafana. Anihloneni namhlanje. Hawu, siyekwazi Eh, nje namhlanje. Hayi bo, ngisa-enjoy life yami. Awanda nje, ngisasemncane kabi nje, ngisasemncane kabi. Eh, aningeni, nihlukane ney'ndaba zami nje, nihlukane ney'ndaba zami. Ah, ngihlukana ney'ndaba zami, aninangani iy'ndaba zenu. Aningimele nje kancane. Angisiyena nje ngisho umzali wami. Angisiyena nje, ayikho nje into eningikhuza yona. Qala ngisibone nje abazali bami. Sengizokhuza yinina, sengizokhuza yinina. Angimele kancane. Aningimele nje kancane. Aningimele nje kancane, angidingi ukukhuzwa mina. Ayikho nje mina lento engizoyifunda. Ayikho nje mina lento engizoyifunda, ayikho. Iy'mpetha okumele kancane, anifundi ngani nina? Fundani. Aningeke ngisa-enjoy life. Anginendaba phambili nesikole, anginendaba nje nesikole. Anginendaba nje mina nesikole. Hawu. Ngingeke nje. Ngizobuka abafana. Yes. Yes. Phela mina sisi ngiyababa and ngifuna bengitshele. Ngifuna bengitshele. Aningimele kancane. Aningimele nje kancane. Sanibona. Njani? Sekuwena Bongile. Sanibona. Kanjani? Uthi abangani bakho nabo ngibona bayafana. Ungibona njani? Angazi nokuthi ngithini yabo. Okay, acela ungithi. Ngizawubona ukuthi ngesinye ithuba ngingafuni. Okay, ngithi angilazi nami. Into ayidingi ukuthi ucabange. Cha, ngiyeke. Okay, acela ungithi. Cha, phela ngeke ukuthi ungashiyela leso sikhathi uqhumele leso sikhathi. Cha, isikhathi asikho isikhathi sokucabanga ngoba ngiyazi ukucabanga uzohambe nabangani bakho ukuze kubona. Awu cha, angikho mina ngabafuna nje abangani. Yaw, ngiyajabula ukuzwa lokho. So ngiyathemba uzobe ku-right, ukuphumela abangani bakho. Ngiyathemba ukuthi ngithi Hayi, ngizozama uma kwenzekile. Ithayima lamxosha and then wabhibhida waphenduka isibotho ephuza ubhiya wabizwa ngochomi ikhekhe kusikisa and then wancipha indoda imshiya. Ekhaya esika bangani bayifihla ekhale lamba impilo isishintsha eqale ethandaza ezama ukushintsha ekhumbula ekhaya nembeza umvimba efonela ihlobo ifoni ziziba ngomele seda indlala imkinja. Bafowethu, athi ngimashini la. Mfethu, kunenkinga mfethu azimanje la mfethu. Kwenzenjani? Uqala nami. Mfethu, isitrashi sakho mfethu. Kuyiphi manje kwethu? Malacosta mfethu. Sobalo Malacosta kwethu. Mfethu umjita ade lapha mfethu. Kwethu asinasiye khona kwethu. Asambeni mfethu akuthini. Kancane nje mfethu woza la mfethu. Malacosta mfethu uthatha isigqoko isitrasheni. Ulaphi yena? Ungapha mfethu. Yazini, asimashe Simashe sekuyona. kule basimashe. Asambe. Correct. Semama, ngiyabuya sajala eduze. Khona indaba engisakumele ngiyilungise njengamanje. Ngizobuya ngikutshele. Ngizobuya ngikutshele. Kodwa ngiyabuya ngicabanga ngiphatheke kabi. Bakho ngiyazi kodwa akumele Ngiyakumele ngiyilungise, kumele ngiyilungise. Mina ngimdala kubona. Mina ngimdala kubona. Ngicela angeke ngize ngimanye kuthembisa. Uyawazi ulayini wamadoda ukuthi uhamba kanjani. Uyawazi ulayini wamadoda. Le ntwana ihamba iyadayisa ngesitoki la ihamba iyaqhayisa hey wena hey asihlali la yes. Le nto ibhilonga kithi le. Wena uma ufuna ukuthatha isiqonto ntwana yami zwakala nayo yes. Zwakala la ungalokhu uringa amasimba mina ungilandela ama-backup akho. Nawo la ma-backup akho mfana wami ngizohlaba ngempama eze la manje futhi nasi isiqonto nami yezo nasi. Thatha. Uyazosangana nje. Ngicathi kuphi la nina? Hey akudlalwa la kusiwa la nini. Cathi kudlala uBlack Mapatile nina manje. Yini sineki la nezwe. Hey futhekwe. Shanga edashini ehit mfana wami ungafiki nawani yezwa. I'm turning men into one. Ngifuna uwenzela amasiko. Qhumisa ngempama mfana kusonisuze kuphuma ama transformer kini. La kusinekwa la. Futhekwe. Abalethe wasona lesi. Bathanda ubahloniphe ulindele nabangakuthandi awazi isisu somama asingakanani ubonge lokho yokuthola idludaka mntanami elambeni kahlushekwa ungakhali mawulala ngesinkwa wehlise ngamanzi uvuka untwayisa ungazuzo yaphi empilweni mangahlangani lutho ithi ngahambi idludaka mntanami ebambeni kahlushekwa. Ethi ilanga liyashisa ngazi noma ngikuzwa. Sicela ukuhlala kancane. Noma ungama ku-right. Hawu, musuphapha khona. Angiphaphi ngihleli. Hawu. Ah, musuphapha uqanya kuzama ushelo umuntu la esikoleni. Ku-right phela ngisho umuntu adumhlanga. Ushelo baba vele esikoleni. Ah, bengimusha isikhathi sami nje bengishela wena. Ah, vele bengidlule. Ah, ubuke lo mnyane. Buka, buka. Ntombazane eshweni. We, ayi cha. Cha uthi mhlawumbe kanjani mina nayo intombi yami enhle. Don't like mhlawumbe ngisho kanje cha bengidlala. Ngimosha isikhathi sami yabo. Ya, sale. Hey baba, sambe siyabhamba le ndaba. Mnganami indaba kwenzenjani? Abafana abanjani mfethu? Ngani? Sengiphoxile lokhu. Mnganami uzoba right yezwa. Abafana nje vele izinja zethu ngibayeke nje. Khohlwa nje abafana.